Beganda, yabona into niyenzayo nina ne. Nina abantu bazo-prevent. Nazi kahle ukuthi nonke angikhethi whether nenza i-depo or nenza ini. Lalelani la. Ngithe izani kumina ngizonijova. Nifuna ukujova yile maleness. We won. Ayi-maleness. Nifuna yini? Why nenza njani? Nifuna ukukhumulela yena yona? Why nenza njani? Ngithe izani kumina. Ngeke nginikangele. This is a safe space. Kusemtholampilo laba kithi. Kusemtholampilo la. So this is a safe space. Angeke nginikangele. And let me know what nifuna i-maleness. We won. So why nenza njani? Wozani kumina? So angeke ngilimaze nithi no mina ngoba ngilolaka ngizonilimaza njani. This is a safe space. Ne? So stop lento leni. Why nenza njani? Stop lento leni.